nifika nje nifika naye ningene lapha ekamereni. Kubuhlungu nakimina. Kodwa makuzochitheka igazi, shuthi yini into ezoqhubeka. Oya ngiyacela mnyeni wami. Yekandela. Umuntu obenidubulele entabeni ukhanda shisa. Ini. Ethenda uwena ozoba likhansela la. Iyakhulaza wembesi. Libeka uNongoloza Ntokozo Mchunu ukuthi abe yikhansela laseWembesi. Yabona usihlalo, ufuna ngitshela indlovu amehlo. Kushayela bani izandla lokho? Ngithe uyeke umsebenzi sengiqedile. Wahlizwa thatha inqumo wethu. Buka manje, usifaka engozini. Lokumanje lo muntu lo asimazi ukuthi ucabanga ndawa khona. Uzongimela mina ungasilokhu ungitetemela, yezwa yini? Ungazongikhulumela umsangano wena. Njengamanje uriska ngempilo zethu. Animele umsindo man. June, uNongoloza uthumela abantu ukuthi bezokubulala. Ini? Uthi kwenze njani? Bashaya phansi kwasho ukuthi namhlanje ngiyoshisa sikhotha kuyosala imkhendlo. Uyangezwa jebjeb. Avumohle. Dokotela. Nongoloza! Nongoloza, la siyodibana khona mina nawe. Kocaca indoda emfaneni. Angeke ukuthola ukuphumula ungakayitholi lenhlamba. Engayithola ngenxa yakho. I-information engiyithola njengamanje ingiyisa ngqo. La sizothola khona umakhosonke. Kuthiwa ule kaBhekuzulu. Kwela moto phansi emakhaya. Kanti wena Judas Ndini. Wakhuluma mina ngesibhamu.